kwamukela ngokukholwa uNkulunkulu wayesekubalela kwaba ngumlungu uAbraham. Haleluya. Ngenxa yokukholwa kwakhe uNkulunkulu wayesekubalela kuye kwaba ngumlungu. Haleluya. And it comes a time bazalwane uNkulunkulu ukhuluma lezi zinto uAbraham already is married. Ushade noSara. Haleluya. And I'm sure uNkulunkulu mefika ababishop bezokhuluma isiprofethi ophezulu kwempilo yakho usikhuluma uhlanganisa wena noma bishop. So lento ezokwenzeka kuwena izokwenzeka kuwena noma bishop ulihlanganisa nobabili. Haleluya. uSara uyabona ukuthi no ngoba vele ngiyamazi noNkulunkulu ukuthi akasiyo indodana yomuntu kube ngaqamba manje. Ngiyenzeka ukuthi mhlawumbe yimi enenkinga. Haleluya. Uthi baba ngiyakuvumela ukuthi awungene kwincekukazi yami kube iyona ezozalela mina abantwana ngoba mina ngiyabona ukuthi isikhathi sesingishiyile. Yebo uNkulunkulu ukhulumile and siyamazi uNkulunkulu ukuthi elakhiswa libuye umva langathi angawenzanga umsebenzi mase liphumile liyawenza umsebenzi okungenzeka ukuthi mhlawumbe inkinga ingakumina. So asenze kanjena ke asilekelele izwi likaNkulunkulu. Haleluya. Ngena kwincekukazi. Haleluya. Lithi nangempela uAbraham udefeshe niyalalela. Wamlalela uNkulunkulu, uyamlalela nomkakhe, akaphikisi lutho nje uAbraham. Haleluya. Uyayilalelela nje incekukazi kaNkulunkulu. Haleluya. Lithi uAbraham walalela bazalwane, wenza njengalokho umkakhe emyalile. Nangempela uthemengena kwisigqilakazi sakhe. Haleluya. Sakhulelwa isigqilakazi sayizala indodana. Haleluya. Ngoba thina bazalwane sinenkinga yokufuna ukumlekelela uNkulunkulu. Mase sibona ukuthi sishawe isikhathi sokuthi lezi zinto ayithembisile azenzeki. Mase siyaqala sifuna ama-options. Haleluya. Sifuna ama-alternatives. Haleluya. Ukuthi kambe singenza kanjani to speed up the process. Ngoba lento ngiyayifuna manje inkinga yami I am running out of time. Haleluya. I need things to happen and ngizidinga zenzeke manje masinya ngoba isikhathi anginaso. What is it that I can do to accelerate the speed? Kufanele uNkulunkulu ayikhulumile. Ngoba ngiyazi ukuthi izinakaliphoti manje kwenzenjani. Kwenzeka ngalesikhathi engilindele ukuthi izinto zenzeke. Ayikho yini indlela abangenza ngayo to speed up the process. No, ngoba ngiyabona ukuthi ontanga bami bayasebenza mina ngisebenzi. Ngilokhu ngihamba ama-interview ngiyawafeyila. Yini engayenza mhlawumbe ukuthi ngiwuthenge loyo msebenzi just to speed up the process ukuze ngizosebenza. No, ngiyababona mina abangani bami ukuthi bayashada mina ngishadi. What is it that I can do to speed up the process? Ngoba ngiyabona ukuthi no nginayo i-ability yokuthi ngingakwazi ukuthi ngibe umfazi womuntu. Yabona ngiyi-wife material. Why bengangiboni? Let me speed up the process. Hallelujah. Musu yaqala ukuthi no vele kuthiwa uzoyithola kanjani uhleze ekhoneni. Let me avail myself bengibona. Mhlawumbe nami ngiqashile abangiboni. Yabona. So let me avail mhlawumbe bapha ama-sport ashisa abafethu engakodlalela ngabona ukuze obrada bangibona. Hallelujah.
asimlinde uNkulunkulu simlinde ezwini lakhe. Asimlinde uNkulunkulu simlinde ezithembisweni zakhe. Singafuni ukumlekelela just to speed up the process. Ngoba lezi zinto esi-invite empilweni zethu ekupheleni kosuku zizosilimaza. Wena uzenza ngothando ngoba uthi kuzobhenefitha wena. Bese ijike ziyakilimaza ekupheleni kosuku. Lithi intombazane uHagari lo owayencengelwe uSara ukuthi indoda yakhe imthathe imenze unkosikazi. Ayithi ungena isanede sahlala isisu waphakama. Waphakama ungeni waphakamela umama wala ekhaya. Wayibona yena esemkhulu esakwazi ukwenza into umama wala ekhaya emhlulile ukuthi ayenze. Kanti little did she know ukuthi akahlulekanga wathi esifanele besingakafiki. Hayi ngoba manje ukhulelwe ngekho. Kodwa isikhathi asifisela uNkulunkulu sokhulelwe ebesingakafiki. Hallelujah. Ngithi sendodeni yakho uthi cha. Yabona lesi sono asifanele kuwena. Ngoba mina lo ngamnikele esandleni sami. Mhlawumbe nawe ngenze ukuthi usumnike impiko yini. Lesi sono lesi asifanele kuwena. Yathi indoda eyamazi lutho. Incekukazi yakho le. Do as you please. Oh hallelujah. Ngoba zalani asingavumi ukusetshenziswa ngabantu ngeenhloso zabo. Ukubalekela ukusetshenziswa umuntu ngoba efuna ukufeza inhloso zakhe ngawe. Hallelujah. Ngoba bese ilanga uzokulahlisa kwamafinyila. Ngoba bese itholile into abekade ifuna. Lithi yathi indoda nawe inkosikazi yakho. Do as you please. Hallelujah. Wabuya uNkulunkulu wazokhuluma noAbraham. Hallelujah. Waqhubeka ezithembisweni zakhe. Ngokuloke emile lakhizwa iguquki. Hallelujah. Uthi umhlaba ngabazalwane uyodlula zonke izinto ziyoguquka. But the only thing that remains izwi lakhe. Wabuya uNkulunkulu ezosekisa izwi lakhe. Hallelujah. Basezomtshela ukuthi no. Wena indlalifa yakho iyeza. Indlalifa yakho ayovela komunye umuntu. Kodwa iyovela nami uSara. Isabelo sokuthwala indlalifa asikho komunye umuntu. Kodwa isabelo sokuthwala indlalifa yakho sikumnakho uSara. Hallelujah. Wazama ukubheka uAbraham uthi no awusale usumkhumbula noIshmael ngoba usekhona Nkosi. Awusale nje usumkhumbula ngoba nayo igazi lami indodana yami. Hallelujah. uNkulunkulu wakhuluma uthi hayi no uIshmael naye ngizombusisa kodwa le entabeni. Hayi na. Lithi uyoba umdluli. Bazalwane. Ubani ofisa ukuzala ingane itshela ukuthi yona iyoba umdluli. Wasentabeni. Hallelujah. Isizwe sakhe bazalwane, isizwe siyophikisana nesizwe sikaNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba each and every action esiyenzayo inama consequences ayo. And uNkulunkulu into engimthanda ngayo uyakwenza ukuthi uwaface ama consequences. Hallelujah. Kunezinto ongazenza namhlanje uyitshela ukuthi in 10 years time uNkulunkulu will make them to disappear. uNkulunkulu angazenza ukuthi disappear, athi zifeze ziyohlezi zisikhumbuzo sokuthi wena wenzani. Hallelujah. Safika isikhathi ke bazalwane la esifunda khona ukuzalwa kaIsaka. Uthi uSimakade wamhambela uSara. Hallelujah. Ebudaleni bakhe, ebugugeni kwakhe, esena 99 years. Hallelujah. Isingekho into owayesengayicabanga ukuthi sengenzeka. Hallelujah. Lithi uAbraham
impossible to conceive at this stage. Hallelujah. Kodwa lithi uNkulunkulu wamhambela uSara. Namhlanje ngazuthi uNkulunkulu ngabakhona umuntu azomhambela phakathi kwethu. Sengathi izulu namhlanje lingasihambela bazalwane. Angazi ukuthi ubani ofisa ukuhanjelwa uNkulunkulu namhlanje. I've been here for too long. I've been waiting for too long. Kodwa namhlanje uSinabade uthi uSara wamhambela. Ekudaleni bakhe uNkulunkulu wamhambela. Ekuhlulekeni kwakhe ufesa umsebenzi ungawutholi uNkulunkulu makahambele. Hallelujah. Ekuhluphekeni kwakho konke uhlushwa ngabantwana bakho uNkulunkulu makahambele. uSinabade namhlanje ebusuku makahambele. Hallelujah. Athi Davide unakhuluma kuMahubo 126. Hallelujah. Athi lapho uNkulunkulu ekhumbula iSiyoni ethunjeni kwalo. Athi sasingenze abaphuphayo. Athi umlomo wethu wawugcwele ukupheka. Akathi uNkulunkulu engakwenza uhleke namhlanje. Akathi izulu lingahlekisa namhlanje. Lelithi izwi likaNkulunkulu uSara wahleka. Ngibonga ngamuzwa ukuhleka bahleka kanye naye. Sengathi ukuhleka kwami ngathelela wena. Sengathi ukuhleka kwami ngathelela umakhelwane. Sengathi uNkulunkulu ngasekhumbule ngakhumbula nomakhelwane. Hallelujah. Athi uDavide uyagobile udalana ngamafutha. Esegobile ngamafutha indebe yami yakhithika. Engathi uNkulunkulu engasibusisa ngokukhithika. Oh, hallelujah. Ukhithika khithikela seceleni kwakho. Ungazi wena wedwa, kodwa kude nomndeni wakho. Kude bonke abaseduzane nawe. Indebe yami iyakhithika. Ngesikhathi indebe yami ikhithika, automatically nomuntu ohlezi eceleni kwami uzothelwa amafutha. Angizodwa ngedwa, kodwa ngizodwa nabantu abaseceleni kwami. Njengalokhu uNkulunkulu ekhumbula iSiyoni ethunjeni kwalo. Sasinje abaphuphayo. Awumenza abaphuphayo. uNkulunkulu besekhumbula. Ngoba bengazi ukuthi kuyini lokhu. Kuyiqiniso noma kungamanga. Awumenza abaphuphayo. Hallelujah. Awusikhumbule Mose emthunjweni wethu. Awusikhulule Sinabade emthunjweni wethu. Wona wonke umakhamandela awusikhulule Sinabade. Uzona zonke iy'qalekiso awusikhumbule Sinabade. Wona wonke wamphumela wethu awusikhumbule Sinabade. uNkulunkulu wamhambela uSara. uSinabade wamhambela uSara. Uthi uNkulunkulu wamhlekisa. Abangizwa ngihleka bahleka kanye naye. Injabulo yami akubanga injabulo yakho yedwa. Kodwa nabantu ababeseceleni kwami bajabuka kanye naye. Ngokunjalo uNkulunkulu bese ezokhulula. Akakhululeli wena wedwa, kodwa ukhululele isizwe sakhe. Akhulekele abaseceleni kwakho. Akhulekele wena nomndeni wakho. Ingakho mekhuluma ngey'busiso, uthi ngiyobusisa wena, ngibusise nenzalo yesibeletho sakho. I will bless even the city, bazalwane. Even the city ohlala kuyona iyawubusiswa ngenxa yakho. Hallelujah. Angathi uNkulunkulu engasihambela. Hallelujah. Engazuthi uNkulunkulu impilo yakhe ngayenza yenza sense. Ey'ntwana bezingayenzi sense. uNkulunkulu
ngazabe usengancelisa ngalesi sikhathi. Sangathi uNkulunkulu engenza njalo empilweni yakho. Babuzana abantu ngomuzwa ukuthi ubani owayengitshela ukuthi lo yamuza usengavuka. Ubani owayengitshela ukuthi lela khaya kusengaba ikhaya elifudumele. Ubani owayengitshela ukuthi le yantombazane isengaba intombazane ephumelelayo. Ubani owayengitshela ukuthi lo yamfana usengaba umfana ophumelelayo. Ubani owayengitshela ukuthi lo yamama usengahleka ngabantwana bakhe. Oyehleze bakhalele bakhulelele ubusuku nemini. But God remembered Usara. Uyabona uNkulunkulu wethu belithi izwi likaNkulunkulu akasiphathisi njengokweiphambeko zethu. uNkulunkulu did not judge uSara ngesenzo sakhe sokuthi avumele indoda yakhe ukuthi ingene kwisigcinakazi. Kodwa ngoba yena uthi ngiyakulinda izwi lami ukuze ngilifeze. Ngisho noma wena usubackslidile kodwa mina I will stand on my words. Ngoba uNkulunkulu ohlukile ongafani nabanye uNkulunkulu. Hallelujah. Mina ngiphathisi njengokweiphambeko zakho. Hallelujah. Lapho wena expect ukuthi uNkulunkulu akuphathe ngesandla sensimbi. Amana ngakuphatha ngesandla sensimbi. Alinde izwi lakho ukuze lifeze impilo yakho. Hallelujah. Onginguye sengathi ngavela phezulu kwempilo yakho. Avele nalesimo wena ofuna ukumbona ngaso. Angeke ngayibala izimo zabantu ngoba ngizazi kodwa wena uyasazi isimo sakho. Abanye bafuna ukuphulukiswa bazalwane emzimbeni. Sengathi I am there I am may show himself. Njengalo bazalwane lelisayid ufuna ukumbona eyilo empilweni yakho. Sengathi uSimakade ngakuhambela ayiveze njengokukhona. Ayiveze njengokunguye onginguye phezu kwesimo sakho. Lapho umdinga khona ephilisa umzimba wakho avele njengoJehova Rafa. Yena ophilisa izifo zethu. Lapho umdinga khona ufuneka uNkulunkulu ozoba yiprovider avele njengoJehova. The one who provides. Amazi uNkulunkulu engavela njengoba I am. I pray that you may experience God. Who I am that I am empilweni yakho. Angazi ufuna ukumbona ngaliphi side. Kodwa sengazi ukuthi lolo side wena ufuna ukumbona ngalo uNkulunkulu. Sengathi ngavela. uNkulunkulu wamhambela uSara. Sengathi uNkulunkulu enganihambela bazalwane. Ngiyacela siphakame ngesemendeni. Hallelujah. Sengathi uNkulunkulu enganihambela bazalwane. Sengathi uNkulunkulu enganenza nihleke bazalwane. Nihleke abantu beze bebuza. Hallelujah. Kwenzeka izinto ebengalindelekile ukuthi zingenzeka. Hallelujah. Kodwa ngoba sikhonza uNkulunkulu webihlolo. Umenzi wezinto engajwayelekile.